Shoba mfethu nizwile lo mshomesho mosha uDr. Tumbi. La ndoda ejule kakhulu la ndoda. Hayi mjida mfethu. Mina into engimangazayo kuyena udokotela, uneziqu zobudokotela. Mina ngicela mbiza udokotela ngoba phela nje. Udokotela lo professional doctor. Udokotela lo muntu uyacula. Ukuthi yini lento kodwa mina ngicabanga ukuthi lento emngenile uDr. Tumbi yilento yokuthi akayanga futhi ephasikeni yabo akayanga bese sahleli naye domena akayanga ephasikeni ukhela Dr. Tumbi hayi uselo mthaba awuyazi mathi indawo nakhona ukujila sahleli naye bese akayanga ephasikeni ungenwe lezi zinto lezi abasabazalwana nawe uyanga ephasikeni yeah asiyanga mina ngangizohlohlo uyena uthi ngiyabo kahle sesenhlangene kulento yini le la yenzayo abe lesifoni yami bro wami afethu uDr. Tumbi ungenwe ilento le abathi uNkulunkulu singangeni kuyona le kuthiwa ama termination ayibo i-temptation akuyona i-tempt yabona umjida lo hayi bundoda kufanele sikhomba abazalwane bonke hayi uyigiya lo bonke abazalwane bonke simhambisele noma yabo ngeke ashuthe imali engaka bro uyashupa ndoda ayikho into yangindaba anikhona lento ukuthi uDr. Tumbi utshontshe imali engaka ngenxa yelingo